Sanbonani. I'm so excited to see everyone. And our new worship is so much fun. And let's get started. To think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love Him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love Him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be
Sanibonani bantwana, ngiyathemba niyaphila. I-memory verse yethu yakuleli sonto itholakala kwincwadi yamaHubo 142 verse 5. Incwadi yamaHubo 142 verse 5 ifundeka kanje: yini ukuba udangale mphefumulo wami, uyaluze ngaphakathi kwami na? Mthembe uNkulunkulu ngokuba nguye oyokusindisa. Job was a wealthy man who loved God and wanted to follow God's plan. One day, Satan came to God. God told Satan about Job. No one else on earth is like him, God said. Job was an honest man. He feared God and turned away from evil. Job only follows you because you protect him and bless him, Satan said. If you take away everything Job has, he will not follow you anymore. So God gave Satan permission to take away everything Job had. But Satan was not allowed to hurt Job. Satan sent men to steal Job's animals. He caused Job's children to die. And one day, Job lost everything. Job was sad, but he still followed God. Satan came to God again. He said, if Job gets sick, he will not praise you anymore. So God gave Satan permission to make Job sick. But God did not let Satan kill Job. Job became ill with sores all over his skin. Job's wife asked, do you still have faith in God? Curse God and die. That's foolish, Job said. How can we accept good things from God and not trouble? Then 3 of Job's friends visited Job. Their names were Eliphaz, Bildad, and Zophar. They said, Job, you must obey God. If you do what is right and stop sinning, God will give you back everything you lost. I haven't done anything wrong, Job said. Job wished he had someone to talk to God for him. He wanted answers. He did not understand why he was suffering. Finally, a man named Elihu came to Job. God is greater than man, Elihu explained. God always does what is right. Then God spoke to Job through a whirlwind. Were you there when I made the earth? God asked. Are you the one who told the sea where to stop? Did you decide when the sun would rise or when snow would fall? Did you put the stars in the sky? Can you tell the eagles when to fly in the sky? Job could not completely understand God's plan, but he could trust God. God is all-powerful, sovereign, and good. Job was sorry for doubting God. God gave back to Job everything he had lost, and so much more. Job learned that God is powerful, sovereign, and good. When we face suffering, we can hope in God. God sent Jesus, the only truly innocent one, to suffer and die so that everyone who trusts in him can have forgiveness and eternal life. Sanibonani nonke emakhaya, ngiyathemba ukuthi niyaphila, nami ngiyaphila. Sesiside kakhulu isikhathi sagcina ukubonana, kodwa ngiyathemba ukuthi sizobonana maduze. Namhlanje indaba yethu ikhuluma ngendoda igama layo uJobe. NgesiNgisi bathi uJob. Sizofunda ke kabanzi ngaye nezinkinga ahlangabezana nazo endleleni. Ngaphambi kokuba siqale indaba yethu, cela sithandaze. Baba, siyabonga ngothando lwakho, siyabonga ngomusa wakho, siyabonga ngokusigcina, siyabonga ngokuba nathi sidlula ezinkingeni, sidlula ekujabuleni, uhlezi nathi uNkulunkulu awushintshi, awuguquki. Siyabonga. Namanje sazolalela indaba, cela sivule amadlebe sikuze ukukhulumisana nenhliziyo zethu. Amen.
Okay, uvula amadlebe-ke ulalele ngoba ekugcineni ngizoba nemibuzo edinga ukuthi iphendulwe wena. Namhlanje-ke njengoba bese ngishilo sizofunda ngendoda eseBhayibhelini igama layo kuthiwa uJobe. uJobe wayengumuntu omthandayo uNkulunkulu futhi owenza kahle. Phezu kwalokho wayenemali, wayecebe kakhulu. Lapha sithola ukuthi wayenezinkomo, izimbuzi, izikabhu, imfuyo eningi. Phela lokho futhi uNkulunkulu wayembusise ngezingane eziyi10. Phela 10 u10. Embusise ngalezo ingane wenabafana abawu7, amantombazana awu3. uJobe wayephila kamnandi embonga uNkulunkulu futhi emdumisa ngazo zonke izikhathi. Kwakuthi-ke njalo uJobe nomndeni wakhe mebe nemicimbi bambonge phela uNkulunkulu, phinde futhi uJobe abusise abantwana bakhe, phinde futhi abacelele intethelelo kuNkulunkulu ngoba wayekholelwa ukuthi abantwana bakhe kungenzeka ukuthi bamonile uNkulunkulu endleleni yabo nasey'nhliziyweni zabo. Ngendlela ayemthanda ngayo uNkulunkulu wayefisa ukwenza konke ngendlela efanele. Kwathi ngelinye ilanga uSathane wahamba waya kuNkulunkulu. Phela uSathane wayengajabulile ngokwenza kahle kwaJobe, wefuna ukumcekela phansi. Wahamba waya kuNkulunkulu waxoxisana naye. Wathi meqhamuka uNkulunkulu wambuza ukuthi uvelaphi. Wamtshela ukuthi hayi bekizihambela emhlabeni ngihambe ngibuka. Wathi uNkulunkulu, uyibonile indodana yami uJobe ukuthi ubenza kahle kanjani? Avume noSathane, yebo ngibonile. Kodwa wenza kahle ngoba umupha izinto ezinhle futhi umenze ukuthi acebe. Wathi uNkulunkulu cha. Wathi uSathane, kulungileke, ngicela ukukuvezela ukuthi mangase uthathe konke okuhle omnikeze kona uJobe engakujikela. Ngoba phela uNkulunkulu wayemthembile uJobe wavuma. Wathi kulungile, uthathe konke okusempilweni yakhe kodwa ungawuthinti umphefumulo wakhe. Nangempela uSathane ahambe abuyele emhlabeni, nangempela uSathane ahambe emhlabeni aqale imisebenzi yakhe emibi. Waqala ngemfuyo yaJobe, wayithatha yonke, zafa zonke izimbuzi nezikabhu zaJobe. Phezu kwalokho wabulala ngisho nabantu ababesebenzela uJobe. Ngalo lolo suku kwafika umbiko uzotshela uJobe ngaleso senzeko. Phezu kwalokho kwafika omunye umbiko. Ngalelo langa phela abantwana bakhe babenedili benomcimbi thizeni komunye obhuti wabomdala. Nakhona kwafika umbiko othi uJobe, abantwana baJobe sebeshonile. Kufike umoya omkhulu wadibhiza umuzi, bashona bonke u10. Ngosuku olodwa uJobe usezindaba ezibhlungu. Kuthe kusenjalo yafika nje imbiko yabaningana ibekela ukuthi uJobe izinto zakhe azisekho. Kusenjalo uJobe wakhala, wadabula ingubo zakhe, waguqa phansi, wadumisa uNkulunkulu. Isimanga ezinhlungwini umuntu ukwazi ukudumisa uNkulunkulu. uJobe wakwenza-ke lokho. Kuhamba isikhathi uSathane aphindele uNkulunkulu, ambuza uNkulunkulu uvelaphi. Amtshela ukuthi hayi ngiphuma emhlabeni ngihambe ngiyiqalazela nje. Aphinde futhi athi uNkulunkulu, ubonile indodana yami uJobe ukuthi namanje noma usuthathe konke akade nakho usangithanda usangidumisa. Aphendula uSathane athi kulungile, kodwa ngiyazi mengase uthinte umzimba wakhe, uthinte inyama yakhe, ilapho khona engakujikela khona. Avuma uNkulunkulu athi kulungile, kodwa ungawulokothi umphefumulo wakhe. Nangempela uSathane enze njalo. uJobe abe namathumbu umzimba wonke. Uthe kusenjalo uJobe segula senamathumbu, unkosikazi wakhe phela wayesele. Wathi kuye, namanje usazomdumisa lo nkulunkulu, muthuke uphelelwe yicala. Kwamphatha kabi uJobe lokho. Wakhuluma naye unkosikazi wakhe wamtshela, wathi kanti uNkulunkulu sizomthanda simthembe mekwenze okuhle kodwa yini. Kusenjalo ke uqhubeke impilo yaJobe ibe isimo esifanayo. Ngokuhamba kwesikhathi avakashelwa abangani bakhe bonke kwenze okuhle kodwa yini. Kusenjalo ke uqhubeke impilo yaJobe ibe isimo esifanayo.
Ngokuhamba kwesikhathi avakashelwa abangani bakhe, bonke baphatheke kabi ngesimo sakhe. Bakhulume amazwi amaningi, bakhulume. Ekugcineni-ke uJobe naye afike selahlekelwe yithemba, akhulume kabi ngempilo yakhe, athi ufisa ngabe akazalwanga. Amazwi abuhlungu. Kusenjalo uNkulunkulu akhulume naye uJobe. Ekhulume naye uJobe athambise inhliziyo yakhe, akhumbule ukuthi uNkulunkulu muhle futhi uphezu kwakho konke. Ilokho-ke kubalulekile kumele sikufunde ukuthi noma ngabe isiphi izimo esibhekana nazo, kumele hleze sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ukwazi konke futhi uphezu kwakho konke, nokuthi izindlela zaNkulunkulu izona ezihamba phambili futhi izona esimele siyilandele ngaso sonke isikhathi. Nawe lapha ekhaya noma ngabe nidlula kuphi ubunzima ekhaya, hlala uwazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu ukuthembile futhi uNkulunkulu ukhona ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi nizosala kahle emakhaya, nixoxele omama nobaba emakhaya, nodadebenu nobhuti benu ngale ndaba. Ubaqhuquzele ukuthi noma ngabe iziphi inkinga ababhekane nazo, kumele bahlezi bethemba uNkulunkulu futhi bekholwa ukuthi uNkulunkulu uphezu kwakho konke. Ngiyabonga. Nisale kahle emakhaya. It's quiz time. Let's see how much you can remember from the lesson. Sengiphinde ngabuya futhi manje ke sengibuye nemibuzo. Nginemibuzo futhi ngiyazi ukuthi uzoyiphendula kahle. Umbuzo wami oqala uthi, ubani igama lale ndoda esikhuluma ngayo kule ndaba? Ubani igama lale ndoda esikhuluma ngayo kule ndaba? Impendulo ithi uJobe. Yebo, igama lakhe uJobe. Umbuzo wami wesibili uthi, uJobe wayenabantwana abangaki? uJobe wayenabantwana abangaki? Futhi wayenamadodakazi amangaki namadodana amangaki? Ngizolinda impendulo yami. Okay, impendulo uthi uJobe wayenabantwana abayi10, amadodakazi amathathu namadodana ayisikhombisa, 7. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi nithokozele indaba yethu namhlanje. Bye. It's time to add another little animal to our collection. Remember that if you don't have the exact same things as in the video, you can be creative by coloring in black paper the color that you need, using scissors to cut things to the shape you need, and finding other things that might help you.
Sundays are the best day. And today's message was so interesting. And we will see you at our Zoom Connects. Bye.